Makeba sithathele ithuba sikubingelele sisho ukuthi ke cha siyathokoza ukuthi ke namhlanje usuku selizela fika ubekade ke lulindelekile. Namhlanje siyaqala ukubona la kuzoqalwa King Cetshwayo ukuthi njoba kuyiwa esikhunjuzweni nje sempi yasesandlwana. Mhlambe njengoba seqalwa la King Cetshwayo kusho ukuthini lokho? Ikuphi ukuphawula ongakusho? Hayi angibonge ithuba. Le ndaba iqala lapha iqala emuva 2019 mhla isilo sethu esebuzile uMdlokombane emenye ezweni lamangisi. Mayifika uMdlokombane ezweni lamangisi ufika amangisi achaza kahle umlando wenkosi Cetshwayo nempilo yayo yonke ebiyiphila emhlabeni. Kodwa osokumphatha uMdlokombane ukuthi thina masikhuluma ngomlando wenkosi yaSondini sokuqala le sekusesandlwana. Asuqali ngempilo yayo simveza nje lapha sekuyimpi khona. Wasesuka uMdlokombane sethi ucela ukuthi lezi ime ezintathu ongasemhlathu ongeyase King Cetshwayo ongeyase Zululand kube yase Mzinyathi. Uthi lezi ime yazo ntathu kayihlangane zibone ukuthi kuphi engakwenza kuze lo mlando singawuqali egcineni. Nathi siuqala emumva lapha impilo yayo inkosi ayikade iphila khona. Kangaka ukuthi nje igameke eziningi zenkosi singayibala sibala zise King Cetshwayo. Eziningi zayo kodwa isigodlo sawo sasisondini. Masingabala nje ngishidlinza la inkosi lisenkandla okuyise King Cetshwayo nakhona. Kuningi nomhlathuzi welesiwela ngamakhanda amadoda. Yona inkosi nesikhaleni senkosi sikhona lapha eKing Cetshwayo. Kuningi esingakubala sithi kuthinta isilo saSondini neKing Cetshwayo. Wasethi uMdlokombane ke ubona ukuthi ake ihlangane lezi imeya zinikezelane ngalomsebenzi. Uthi izowenza njani kusukela manje. Njengamanje ngoba silapha namhlanje uzothi ngesonto elizayo mhla ka-19 ngoLwesine uyobe ususuka lo msebenzi esikuwula usubheka ondini. Ondini ubeka ukuthi isilo saSondini vele isigodlo sazo. Ngoba nithi kusondini nje kwakuwumuzi wenkosi Cetshwayo lo. Yikho kuthiwa kusondini nje. Uyobe ususuka ke lo msebenzi esikuwo namhlanje usubheka ondini. Ke sebesinento efanayo nayena sikuyo nje namhlanje. Emva lokho ngoLwesine mhla ka-19 ngonyama kuyobe sikhipha amabutho ahamba aya esandlwana. Sekwenziwa umcimbi ke busuba khona ngeSabatha. Kuthi ngalwesina lolo umkhandlu waseMzinyathi wona usiyomukela amabutho lawa yobe efika ngoLwesine lapha esandlwana. Mhlambe ke awakho ke mhlambe yoMageba sesivala nje sesibuzela. Ukhona yini njengoba sazi ukuthi umntwana uThulani useshile uvusinde ngonyama ngokuqashwa ngokahulumeni osekhulumela manje ngonyama umunye osehlonziwe. Cha njengamanje ngokwazi kwami akabikho sehlonziwe kodwa umntwana njengomuntu ozelwe lapha ekhaya ongesikhona ukuthi wayefike ngokomsebenzi usekhona. Siyabambisana nalapho ufuna sibambisane khona nalapho angasiza khona njengomuntu wasekhaya. Usakwenza konke okungenziwa umuntu ozelwe lapha ekhaya. Wayengezile ukuthi uqashiwe, wayeqashiwe yena yebo. Kodwa evele eyingcenye yomndeni. Ukhona ke umndeni wayenza, ukhona ke umntwana oyenza yonke imisebenzi edingeka lapha endlunkulu. Siyabonga Mageba ukuthi ucacise ngoba phela abantu besebazi ukuthi nje hayi usephumile akasekho na ushiyile uyabazi abezindaba. Ukhona umntwana ingcenye yasendlunkulu ingcenye yekhaya umsebenzi uyaqhubeka kumile. Namanje sinayo nje lapha ade khona lapha kwi-media briefing eqhubeka nawo lo msebenzi lowo. Esebenza ngothando lwasekhaya ngoba umntwana uzelwe unguyingcenye yendlunkulu usebenza ngothando asabheke ekholelo.